kanjani uma ngabe ngizosho into omunye afuna ukuyiphikisa ebazi kahle ukuthi ekugcineni koba njengoba ngishilo ngoba ekugcineni kade ungiphikisa something uma ngabe lonke isihamba ezingishilo ulala kanjani ebusuku uma ngabe uzosupport inyanga engazi kahle mina ukuthi ayinamandla mase ngiyicheckile uma leyo nyanga isi exposeka ukuthi ngaphela inamandla ulala kanjani ebusuku buka nje ngendlela enginenhliziyo enhle ngayo ngatshela usikhujana ngathi sikhujana mfethu uyabona ngoba kudliwe umuzi emhlanga lapho hayi ukuthi ngangikade ngilwa naye noma ngihlekisa khona into ekuthiwa mfethu iadvice yomuntu osenior phela mina zingcwana zami lezi funa mangabe mina kungathi ngiyaxabana nalapha ngisuke ngibafaka endleleni ngathi sikhujana njengoba udliwe umuzi emhlanga enza kanje hamba uyo shintshanela joint elapha eScomplus shintshela amasiphe joint wenzeni uwenze abe indawo yokuhlala ukuze izingane zibe nekhaya ungaphileli ukuthi usuzoqala manje uqashe egoli uqashe bengabulena lento yokukhamba ngokuqasha uzuchome ngokuthi nginendlu wazi kathi uqashile ayisifani baba ayiyona into izingane zakho ngelinye ilanga ezingathi nekhaya yes ungayiveza indlu yokuqasha egoli ungayiveza eCape Town ungayiveza but azikwazi izingane zithi nekhaya kakhulukazi uma umuntu othi unamandla akha ikhaya lezingane njengoba uzolakha eScomplus uNkulunkulu uyokupha amandla ngelinye ilanga ukwazi ukuphinda uthenga indawo ozokwazi ukwakha umuzi ofunayo wamaphupho ngilalela usikhujana ukwenzile lokho ukwenzile indaba yokuthi nje khona into ekuthiwa lifestyle lapha ayisakho lonto sekuyindawo yokuhlala yena nezingane zakhe into enhleke leyo ke into esasifuna so mangabe ngiyishila into guys isuke izoba njalo.